We talk football SA, inform, entertain, educate, promote. This video is proudly brought to you by Fezile Security Services. Securing your business is our core business. Captain Mask, the big fan. Mask. Yes. Mfowethu, Orlando Pirates 2, Sekhukhune United 0. Nenza ngani nithwele? Yazi ngithi le ndaba injani ne? Yeah. Ngithi angigucanga ngamadolo. Yeah. Kunale ngoma ethi ugucanga ngamadolo. Mara mina ngime ngeenyawo ke kanje. Angiyabona. Ngiso. Mara yazi ngwarisha yini ne? Ngwarisha ukuthi lo mkhumbi abawuboni lo mkhumbi. Lo mkhumbi selomisa isandla uthi uyahamba. Uthi abawuboni. Iyahamba lenqola. Ama chance ngabawatholile. Yeah. Ngabe ngithi labafana bangayenzi lento le. Mabawubheke lo mkhumbi lo ngoba lo mkhumbi uyasebenza lo. Mabawuphi attention lo mkhumbi lo. Uyahamba lo mkhumbi uyaphambili. Angazi ngalabo abakanje. Yeah. Ukuthi bazibona abantu abakanje ngibazi. Ilaba abasibambela isikhundla lapha ku number 2 ku number 1 yabona bayabuya. Yes. Yeah. Benza kanje. Manje le league leno uyayithatha phakajuju. Ngiyayiphinda futhi. Ngiyayiphinda futhi. Akuyabonakala. Sengibheke nje i-Champions League and then ngiyabuya ngithi league. Yeah. Ngiceda ngabo. Yebo. Next week ngiyaku final. Yebo. Laba nje kayi3 nje. I-Adidas angithi na 3 line. Yes. Ile sigcokayo. Yeah. Uqalile wathi 1. Wabuya wathi 2. Ngathi 2 short line yabu 3. Bazozwa ngabo. Kodwa sahlupheka isikhukhuni yini? Ngicedile ngabo. Mabambuyisele kulamthuthu lo ya. Yebo. Siyabonga bhuti. Talk football SA.